Yaba mfowethu, yazi ukuthini? Ngifuna ukunitshena. Angifuni ethi mina nginitshene izinto. Uyabona kunomuntu nje ongathakatheki sidalo. Umuntu womthakathi bafowethu uyaphela. Yebo lento leyo uyaphela umuntu womthakathi ngalendlela yokuthi ngakuthakathi umthakathi uzalwa ngoba uthole inkaba yakho uyiphethe kanje ngezandla. Kodwa manje bafowethu ngifuna ukunitshela lesihlanu ukuthi umuntu esiphilayo. Malengu uthi uzosibusa kuze kuyovala. Cha, yabo nje lento ukuthi umuntu ekaNkulunkulu lento siphilela uJehova thina nezingane zethu. Labo makhelwane nogogo nosibanibani abasiloyani batshene ukuthi ngithemini inkosi yensizwa uyophela lo muthi. Uyophela lo muthi ngempela ngiyanitshela. Umuntu kaNkulunkulu bafowethu izwa ngami umuntu nje kaJehova wasimakade umvela inqangi. Ya walala emnqamlezweni uJesu Kristu. So wena uma ucabanga ukuthi ke thina sizohlupheka until isixolise kuwe ngoba wena uphethe umuthi ukwazi ukugibela umthanyelo ebusuku silele. Ushaye phansi. Thina sobe silokhu silibizile nje igama likaSomandla. Siphefumula sokufaka sokukhipha breathe in breathe out. You understand? Ngisho athi umlomo ethu anuka siyokuphefumlela. Asinankinga. So bafowethu lalela, makuthi uthakathiwe. Uyazibona na ukuthi unebhadi uthakathiwe. Awuqinisele nje into enoyenzayo. Uyaphahla. Ubiza abakini okanye uyathandaza. Qinisela kulento oyenzayo. Ngelinye ilanga uyozubola umuthi. Sila sizama. Uyabona? Abanye bethu sike salala emabridgini. Sike sahamba sangafika la siya khona. Sike sashawa abantu singazibashayela saboshwa saphuma. You understand? Thina sineyinkinga saginqana nezimoto sadutshula abantu singenze lutho basizonda abantu ngenxa yokuthi basivusela izitha abathakathi bathi thina siyazenzisa singaphumela sochoma sodlula abantu ababo. Alani ngintshela. Yabo njengamanje kuphethe thina ke manje. Thina kuphethe thina. Empumelelweni la siyakhona. Ya, empumelelweni muhle man. Hayi. Superintendent. Empumelelweni la siyakhona. You understand? Makuukuthi ukhona umfana ohambe ekhafuna efunga ekhwifa enza yonke lento. Akhwifa kakhulu ukuze kuphume lento ehlala la. Thigilo. Ya. Yoziphume lento leyo. Silokho sila nje siphumelela thina. Ngoba futhi eqinisa umuntu mekuqalekisa ne. Msondeze eduze kakhulu uzabona ukuthi lento akayisebenzi. Yeah. And ungabona umuntu ekuthakatha ngomuthi, sho ukuthi nawe uyawusebenzisa umuthi. Umuthi uye emthini. Sho ukuthi nawe uyabathakatha abanye. Mina ngikhali mina, uma uthi kunomuntu ogibela inja ehamba ebusuku fike la angene ezongithakatha. Hayi ukuthi ngivuke kuseni ngidlela amafinyila nginankinga nokuthakatha umuntu. Anganimphile yami impilo ngiphile yakhe. Yayibona into leyo. So bafowethu akhathazeke ukuthi umuntu uyakuthakatha. Hayi. Thina sinqena ukuthi ebhenki sino 2 million sikutshela ukuthi hey yazi mfowethu ngifuna imali njengawo-30 ngane yamama ngithenga ikabishi. Ngivuka ukuxosha eduze nami because labantu laba abafana namaKhuzani abafana nenomfi abancela igazi labanye abantu abamfuna umuntu okhalayo. Mabeke babona ukuthi awusenalutho babaleke eduze kwakho. So kuzokusiza ukuthi ukhale unotho ukuze babaleke usaludla kahle imali yakho. You understand? Mufuna ubona umngane oqotho bafowethu ufuna untshela mina nginomngane oyedwa empilweni yami makhana na Vista. Yena umuntu engiphila naye loyo. Yedwa umuntu engithi umngane. You understand? Uyena umuntu enimamborekile nje. Vike imgwajise lapha kube mnandi. Yayibona into leyo. Uma unemali ufuna ubona abangane abaqotho khala kakhulu kwesitintshi. Batshela ukuthi bafuna umboleke no 10 rand bafuthi ngicela ngifuna imali ye-taxi. Moto nemoto bafuna petrol. Kusasene mentambama uyacela. Bazobaleka bonke. Kodwa mawuthi umngane ngempela ufuna ukwakha nawe ubudlelwano obuzoya kude. Uzoku-assista unemali ungenayo imali unemali akutshela ukuthi bafa ungayidlalisi imali. Bafa unawo umuzi bafa ibhuluke lakho selitshekile bafa thenga ukuthi bafa thenga ukudla ngesiphuze namhlanje letha la leyo mali kuthengela ukudla mawuthi uyahluleka. Yenaka umngane loyo. Yayizwa lento leyo. Siyophumelela ngenkani. Yabo njengamanje senkingeni bafana.